I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, come on, put some respect on my name. Put some respect. Madoda. Sanibona. Oh, fine. Ima phela. Akwazi ukuthi ungavele utheleke nje ungafaki imask ungangena wena. Hawu. Uyena ozokhokha nje la ngaphakathi. Woza la kusamathaze intombazane uma ezokhokha ukuthi ayifaki mask. Oh, okay. Ungazongijwayela lapho. Wena umisela mina ithuba. Cha, ngisho ukuthi se-right kodwa. Ku-right ngani imask ingekho? Angikwazi ukungena ngimshisa kuphela. Angikwazi. Akuhluphi. Ngicela ukusanitize, sanitize. Yes, thank you. Nithini madoda? Ikhadi lakho yena waziphila. Angihlangani phela lapho. Woza baba. Thank you. Yena waziphila. Angihlangani nalokho, kubalulekile ukuthi kumele afake imask uma engena ngaphakathi kanti awuzwa yini nawe? Mina umswayipheni. Angihlangani nalokho kanti wena imask ivala amadlebe. Ngizokhokha ngani uma ngingena ngedwa? Okay. Hayi, ngicabanga iplani, angikwazi. Okay, ngiyaphefumula. Yeah. Hayi, ngiyamazi. Mase aphefumula. Ubuke mfana wami. Hayi, khululeka. Hayi, sevalile. Yeah. Sure, siyabonga kakhulu. Madoda, ngikhangezani manje? Sanitize. Hayi madoda, singazobhedelana. Angithi ngisanitizile ngena futhi wena ngakwenzela umusa. Ungena ungaphethe mask. No. Akwazi phela ukuthi ungasanitize masangena mase siphuma uzosanitize. Ngihlangana phi nokuphuma kwenu ngapha ni responsibility yami uma ngena ngaphakathi. Uma sengingaphandle angisahlangani. No, kanjani? That's unfair. Awenza sex uyangena. Ekuphuma ingane i responsibility yaba. Yalo ungene kuyena. Ake silungise. Thank you. Yabona into echaza i right impela ngoba i apply la. Asenze sex. Uzothenga usuyaphuma. Imake, yabona into enzayo manje. Akuhlukile nokuthi uthi kuthina wena hambani niyofa. Bekumnandi sangena sanitize. Mase siphuma awusenandaba. Sambe siyofa. Ake ngivumelane nawe ngesikhathi ngena nizothenga impela bekumnandi. Futhi mase niphuma angisahlangani. Kanti South Africa kanjani? Kunje asilungise wena okade ukhuluma ngokuphuma nokungena. Asilungise. Lento ifana noma udla. Uma udla uyaqikelela ukuthi udlani. Uma usukhipha umshipha unandaba ukuthi uyaphi. Buka useyaphefumula manje awusayinaki nokuphefumula. Awusenandaba mase siphuma. Angihlangani njengamanje nifana nomshipho. Ngiyaphuma. Sicela usanitize baba hayi. Awukwazi usanitizile singene sicela usanitize hayi. Mina ngathi anazi ukuthi ngiphathani. Ha bodoti.